Xolele sokalaphi, xolele, xolele sokalaphi. Wey'ngane zakwethu, uhleleleni ungangeni kule channel yethu ephethe iy'ndaba ey'shisayo laphana, wey'ngane zakwethu, Umkhanya Kude TV. Bafowethu, isiphumile-ke i-back cover kaKhuzani laphana, wey'ngane zakwethu, iphethe uhlu lwey'ngoma-ke laphana, wey'ngane zakwethu, ey'hlabahlosile-ke laphana, wey'ngane zakwethu. Kune-track-ke laphana elindwa abantu abaningi laphana, okuyi-track eyiwu-number 9 laphana, wey'ngane zakwethu. Isihloko sayo sithi "Waxova Izwe"-ke laphana, wey'ngane. Sazi ukuthi u-track 9 laphana, wey'ngane zakwethu, usuke khona lapho uKhuzani eveza thina lokhu esingakwazi okuziyimfihlo laphana, wey'ngane zakwethu. Kule album le, wey'ngane zakwethu, laphana ufeaturishe uLuve, wafeaturisha uSphe, uJumbo, bese kuba uThibela nomfo kaMsezane. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section. Uma ayibophele kanjena umfo kaKhuba laphana kwi-album yakhe Umqhele Nethawula. Uma umusha, yenza okulungile, ucinezele subscribe, ucinezele ne-bell ukuze uzothola ama-notification njalo masipost. Angihlele mina epaki, ngijola nomfazi womuntu. Angihlele mina epaki, ngijola nomfazi womuntu. Angihlele mina epaki, ngijola nomfazi. Kuye kwaqhuma isibhamu epaki, ngijola nomfazi womuntu. Kwaqhuma isibhamu epaki, ngijola nomfazi womuntu. Kuye kwaqhuma isibhamu epaki, ngijola nomfazi womuntu. Ngase ngihlele kabuhlungu, bengithi.